Sanibonani, kusaseyili champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi uyo emafiking amanyala. Kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela. Nawa kwamanyala ngaphela kuyimfela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza abe nawo amanyala. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje inkosi yami senekelwa ubhuti lana, ubhuti ulebeka kanjena udaba. Sanibonani emafiking, ngiza nodaba lamanyala lana. Nginizele namanyala ngiyi-champion before nje ngiqhubeka nestory sikabhuti. Amanyala ngiyi-champion bese ngingasawathandisisi mani ukunizela nawo. Bese ngingasawathandisisi. Ngumfana ozalwa ubaba aphinda azalwa umama. Kunjalo nje ubaba phela usasekhona nomama kunjalo usasekhona. Nesalikwazi sami engisithanda kakhulu ugogo lo naye usasekhona. Manje kuhlaleke lapha ekhaya emabe nedatha nkosi yami, uthola ukuthi sebeyafikelela ku TikTok, bayafikelela ku YouTube. Yimi lo bezwa ngikhafula amanyala. Abantu abadala ngeke baze bacela incazelo bathi hayi khawusichazele kahle ukuthi manje wayekhuluma izinto enjeni. Yana uzamamela leso siqephana, mayimamela leso siqephana uyangizwa ngikhuluma amanyala. Nkosi yami. So-ke bese ngingathanda ukuthi nginizele namanyala. Kodwa kuyangephoqa because khona abaloke bebuza kuma comments ukuthi amanyala asho naphi. So kuyangephoqa ukuthi ngiphinde ngibuye nawo. Angazi ukuthi ngizowabuyisa kanjani, kodwa ke I think indlela ezozakho ukuthi abuya kanjani or ngiyawayeka yini, ngizaphinde ngizicabangisise kahle nami. Ulebe kanje nakubhuti, ngiza nodaba lamanyala lana. Ngakhulela khabo baba. Mangibuza ke kubaba ngangike ngibuza ukuthi umama kanti yena ukuphi. Ubaba wayengitshele kade mfanami ungambuza unyoko ngoba manje unyoka azange enze kahle. Ngibuza ukuthi usho ukuthini baba mawuthi umaka azange enze kahle. Athi unyoko mntana azange enze kahle. Ngikhula ngilo ngimbuza leyo mibuzo. Angeke uzu-understand sasemncane, siyofika isikhathi sokuthi ngitshele. And manje mina bengibona ngathi ubaba uyangifihlela like ikhona into ayenza embi kumama. So bengihlezi ngikwatha, bengikhula nenzondo ngizwe ukuthi ubaba uyangicasula like ikhona into ayenza embi kumama. Kwazi phela sibuka nezistory nabo generations nabo zalo, sibona izinto lapha yana uthola ukuthi siyabona umuntu owumama ukuthi uyahlukunyezwa nani. Ngize ngicabanga ukuthi maybe ubaba naye wayibhizi enza lezi zinto kumama, ingako nje umama wagcina emshiyile. Ngizibuza ngiyaziphendula vela, akekho umuntu onginikeza impendulo ecacile. Ngithema ngina 14 ubaba ahluleka athi mfana cela ukusondelelana. Bengizitshele ukuthi ngizakulinda ukhule ukuze ngikwazi ukuhlala nawe phansi mhlambe mawuna boma 2021, but ngenxa yokuthi wena uhlezi ungihlupha ngale ndaba ufuna ukwazi ukuthi umama wakho kwenzakalani naye, sengibona ukuthi mangikhulume nawe kungenzeka futhi ngife ikusasa laziwa. Mase ngifile ubani okutshela iqiniso, lelo qiniso uyolamkela yini ngoba futhi uyophinda uziphendule, uzibuza imibuzo uziphendula. So mangikutshele iqiniso noma usasemncane nje ukhululazi, unyoko azange enze kahle mfana wami. Unyoko wathi unenyanga nje ezine kuphela angifebela unyoko. Mayengifebela ngambhaqa, ngabe sengamtshela ukuthi hayi ngcono siyeke lento yethu ngoba phela
akwazi ukuthi angangifebela ekubeni nomntwana omncane. Lo mntwana angamqinishi ngisho nefokodo. Sasingakaze senze ucansi sinomamako ngaleso sikhathi engifebela. Okusho ukuthi waseyilaleni nenye indoda, mina angalali naye after ayithole wena. Kade sayiduka umnyaka. Kulapho ke la ngivukela khona ngola kuma wabafana wangitshela ukuthi vele mina bese ngingasamfuni, bengimcuphile. Ayikho into eso, bengimcuphile. Hayi ngazama ke mina ukuthi ngimcacisela ukuthi hayi ukuthi bengimcuphile, ngiyamthanda namanje ngisamthanda, kodwa ngeke ngize ngixolele ubufebe. Waxolisa ethi uyaxolisa yena, ubengaqondanga, ulingekile. Ngithi no, ngiya-understand ulingekile, izilingo vele into ekhona. Njengoba ulingeke manje usezolingeka, ukuya phambili usezolingeka, amadoda asezoba khona adlula le olingeke kuyo. Usezohlangana namanye futhi angaphezulu kwayo le, uzolingeka. So ke mina uyisiza mina, kumele ngisheshe ngidede. Hayi-ke wakwata ke lapho wathi kusho ukuthi mina nawe ngiyakuphika. No, umntwana ngimpheki, umntwana wami nasekhaya sebembonile bamvuma futhi owami umntwana, angimphiki. Hayi-ke ngisekhaya ukuba uma wakho, hayibo ekuseni mangivuka, I think kwako-4 mangiphapha mekukhala umntwana la emnyango, hayibo ngivuke. Mangivuka ngithi hayibo umntanami nje lo ubekiwe la, usongiwe ngebhayi, kwabese kwabekwa ezinye impahla zakho namanapukela amabili. Hayi ngikuthathe ngikubeke endlini, ngibeke embhedeni, nginokhela omama ngalena. Mama ayibona umhlola lana. Hayi omama beza, hayi bathatha umntwana. Bekuyavuka ke ekhaya ngaleyo ndlela, kulungiswe kamatiye, ziyoshaya izikhathi kuphuma ilanga. Makuphuma ilanga kuthi hayi masike siye bokayo le ntombazana kubuqamamana ke kuboma wakho, njengoba wazi nawe, because ngingikuse gogo wakho. Hayi kuyofika, makufikwa hayibo nangu umntwana, simthola umntwana nangu ekuseni ubekiwe lapha. Nopho mama umntwana kuyonokhwa ngale. Makufikwa kuvulwa hayibo azikhali mama umntwana. Awu makuthiwa kubhekwa izimpahla zakhe uzithathile, but akapakishanga impahla eziningi, kodwa zikhona impahla ezingekho. Hayi azame ukufoneleka, mayizama ukufoneleka akatholakala ocingweni. Hayi kungaziwa ukuthi ushonephi, kuphela iviki akwazi ukuthi ushonephi, kuphela inyanga kwaziwa, kolokoqo unyaka akaziwa. Hayi-ke umama-ke ugogo wakho akukhulise-ke mfana wami. Ekukhulisa nami ngikhona njengoba abanye akukhulisa, njengokuhlala nje la ekhaya ukhule wazi mina. Unyoko kuhambe kwavakala ukuthi umkhondo ungakuphi, kodwa mina ngazitshela ukuthi angizukumlandela njengoba ekulahlile nje umntana wakhe. Kusho kona ukuthi uyayazi into ayenzayo, so angizukumlandela ngawe mina. Uyena oyozufuna wena masekufuna. Unyoko usekole mntwanami. Ngokuzwakala kwendaba thi usethembisa unyoko, bakhona abantu abamaziyo abesangitshele ubaba usisi ukuthi omuphi lo sisi amaziyo ma. Hayi ngibese nimangixhumanisa nalo sisi lo, ngixhumanise nangempela usisi athi hayi mayibuyele eGoli uzahamba nama ungibonisa uma. Hayi kangivumela ubaba, athi mfanami sowukhulile manje, hamba uyobona unyoko akuphendula, akunikeza impendulo wena eliseka. Angizokunqabela mina ukuthi uye kuma wakho, ingxabano zami noma wakho ezethu, wena unyoko lwana. Hamba uyozitholela impendulo, nixolelane, manixolelana nibe right, iqhubeka impilo. Sifike isikhathi kuyo December ngithathe lo sisi hambe nami siyofika kuma. Wani mayifika emtshela ukuthi nangu umntanakho, awangibheka lo mama, wanikela inhloko wathi mina nginamntwana mina. Ngimtshele ngithi mama
ubaba bani angiyayazi leyo nja leyo. Leyo nje ngimithi siyabe siyangishiya kanjalo. So ke mina nginamntwana naleyo nja leyo. Ngithi mama mina ngazalwa uwa, ngithi yebo wazalwa yimi. Kodwa uyimbewu yenja. Imbewu yenja yinja na wayidakiwe. Manje yambheka unephuza face sidakwa. Ngambona indlela ngibhenga ukuthi unenzondo uyanginyanya. Ngambona ukuthi lo mama kangizwa le ngiyamnukela ngamasimba. Ayamkhuze lo sister lona angakhuzeki. Lo sister abesangitshela ukuthi mntana Masambu uzawulala kwami. Ngizobamba 15 lapho. Mntana Masambu uzawulala kwami. Uma wakho siseza kuye ekseni sengasadakwa ngoba manje ngisaba ukuthi angakulimaza ebusuku. Ayisambe nalo mama ngiyolala kwakhe ekseni sifukele kumama. Ayi mama sifike kuye ayi axolise ngento ayishilo izolo. Asho ukuthi uyaxolisa yena wacasula ubaba nani ubaba umithisi beswamishiye. Ngibe senyambekela istory esisho baba thaya yikho leyo nto leyo but ngimbone emahlweni no lo muntu lo ikhonto ngifihlela yona but ngisemncane kodwa sengiyakwazi ukubheka ngibona ukuthi no la khona something ngifihlelwayo. Okay kungabi nankinga. Hayi ngibuza ukuthi ngizohamba